Yo, boom! It's your boy, King Ginger, Cream de la Cream. Bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase uphodla amanzi abafokazane bephodla utshwala. Welcome to Angisakufuni. It's whereby I give people a platform to break up. Today, kuyahlukanwa, uthanda ungathandi. Mawuthi indoda isifebe kakhulu ilahle. Ide. Lahla leyo nto. Take me straight to kwabafebayo. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. Hey! What made you go to Ngantshela bafana bamathe sigodlweni seking awudabuli mawusufike la kumina indaba zakho masayilethwe kumina like it or not your relationship is in stake mangithi relationship yakhe is stake ngisho ukuthi ugqinsile nyama lengakithi ibhoni I'm about to slice it and I'm about to eat it. Today kuno my sister uthi kumina King Ginger kune steak engifuna sisose ngiyamvumela mntaka masondela Sondela sidla ithibhoni. Wash. Unjani? Ngiyaphila njani futhi? Ngiyaphila. Ubani igama? Umpumi. Umpumi ikamba kanjani emjolweni? Hey bhuti wami ngisho ngithi akuhambi kahle. Izinto zami like lo muntu ebengitshela ukuthi uyena akasewuye umuntu engizwana naye. Kushintshe manje. Kwasekuqaleni nje akuzange kwaba right kodwa bengilo ngithi lapha kuzolunga when isikhathi masihamba. So akulungi unama promises angakhona akawafezi uyangithembisa akawafezi so namhlanje nje bengifisa ukuthi uzongisiza King Ginger ukuthi ungikhulume naye because angikhona ukukhuluma naye lo muntu vena avuke ngolaka mangithi ngikhuluma naye lama promises mhlawumbe awenzayo mawungathi ungenzele example mhlawumbe ungathi ama promises akanjani makwenzeka mhlawumbe uthi ngicela something kuye like njengomuntu wesifazane like cosmetics ngicela because angisince ngasebenzi ngiyazi naye ukuthi uyaphanda akasebenzi so nginokuthi ngicela ungimithe mhlawumbe somewhere ungithengele something unokuvuma yeah athi ngizokwenza mase kufika leso sikhathi uvuka ngolaka akasangeneki uyambona nje ukuthi futhi akazimisele ngokwenza ngoba imali yotshwala ngisho ngithi unayo because iviki neviki nje akatholakali hlale setshwaleni kodwa mina when it's come to ukuthi mina ngicela something akakhona ukuthi King Ginger ukungisiza kodwa avume kodwa aphinda kwenza slim uyavuma athi ngizokwenza mama ngizokuzolunga lokho engithembisa nje ukuthi kuzolunga akulungi hayi akulungi so ukusho ngathini usekukweleta kakhulu hayi ngisho ngithi usengikweleta kakhulu kule 4 months nje sisonke angikaze ngaba happy so siswami ngicela ukubuza kuwe mina into ekwenzisa ukuthi umyeke ubhuti ngathi yini mhlambe ubhuti ngisho ngithi nje into engenza ukuthi ngithi sengi right ngaye akakhona ukungiafforda and lesikhathi ngilo ngizibambezele kuyena isikhathi siyahamba isikhathi sami iminyaka yayingilindanga so sengibona ukuthi ngcono ngithola omunye umuntu ngibone kungcono ukuthi ngithola umuntu ozongikhona ozongiafforda cause naye shema kangiafforda ngifuna ungasho so angisamfuni nje ngi right ngaye so mefika la ufuna ukumtshela ukuthi mfowethu uhlulekile ngikunike 4 months ukuthi uyahluleka uyahluleka ngizocela lo ukuthi ungisize cause angikhona ukukhuluma naye mase soyi2 umuntu onolaka angikhona ukumtshela ukuthi angisamfuni sengihleli le relationship ngoba ngiyamisaba otherwise angisamfuni ngisabi cabanga ngifuna ukuthi umtshele konke okuzwa ngaphakathi khona engeke akujwayele kabi ngizomtshela
Yeah. Namhlanje Welcome ngi-ready. uzokunika ama-option awu-2. Uthi welcome kuwe. Le ndoda mawuqeda ukuyitshela indaba zayo, siyisa lapha entabeni yogibela itaxi ibuyele eJozi, from eJozi bamba ama-taxi from eBree, uya la ahlala khona, or sikubuyisele emuva naye njengoba senilethile. Senihlukene ninjalo. Cha angisafuni ukuba seduze kwakhe like after nje masihlukene la sesihlukene akusakuthi sihamba sonke. Ngicela ukuthi nje naye nimhambise ngeyakhe indlela nami ngizohamba ngizocela ukuthi ningihambise eBree. Welcome. Yehlisa lo muntu ebhasini. So nasi usumtholile mhlambe umuntu ok-affordayo. But ngiyabathola abantu abangi-affordayo kodwa manje bengingifilele yena. Ngicabangena ukuthi mengayithola lento uzolwa. So ngasho ngithi okunye bengiye ngithi mangithola umuntu ngibe nale yanto ukuthi shame ulokethi kuzolunga iyathembisa. Ngimfilele but ngiyabona ukuthi ngizwe state isikhathi. Yeah. Ngizwe state isikhathi. Akabukeki njengomuntu o serious like elifini ozimisele ngento. Umethu uzoyenza. Nginkinga. Oh. Hawu. Insizwa kithi. Sanibona. Kunjani mfowethu? Ngiyancema mfowethu. Ubani igama? uStiba mfowethu waMasuka. Oh, mfuka Masuku. Ngihleli nayo imanzi yakho la. Yasichazela the way nithandana kahle ngakhona, na the way umphethe kahle ngakhona, na the way umjabulisa kamnandi ngakhona. Wena ungathini oyithandayo ngaye? Ngithanda yonke into ngaye mfowethu, umuntu ophansi. Onezizotha mfowethu, uyangimamela mangikhuluma. Umuntu ongiphethe kahle nje mfowethu. Ngisakhuluma kaningi ngoba zonke insizwa ayibhekile. Sure. Mfowethu. So njengoba zonke insizwa ayibhekile wena uye wenze njani makunjalo? Kangiqhubeke nje ngimphatha kahle ngimupha uthando, ngicabanga ukuthi uthando into ebalekile mfowethu. Noma ngiphinde ngishode ke lapho nalapho nami ngumuntu nginamaphutha mfowethu. Ubuye ushode kuphi photi? Uthanda imali mfowethu mama lo. Uthanda imali. And then uyashode emalini. Nami ngumuntu oyidabaselayo mfowethu, angisebenzi mfowethu. Ngapha nami nginomndeni mfowethu. Yeah. So shothi ngapha kuma sister nithandana nikweni ubuye ukwelede khona ngasho ukuthi ubuye ukwelede because uyamazi wamthanda ethanda imali. Ngeke ngithi ngikwelede, ngangithi uthando phela nami mfowethu. Cha phela angithi uyazi kodwa ukuthi uthanda imali. So mawungamniki sho ukuthi ubuye umkwelede. Hayi bafonge ngivume lapha ngumkwelede siyathandana. Oh, so ugcine nini kumuphi imali? Maybe lo nyanga iphelile. Bekwemalini? Awuthi mfowethu, nami lo ngangiholile from government ngamupha wona. Wayethi naye unenkinga lapho ngangimsiza lapho mfowethu. Kunento afuna ukukutshela yona emayelana nezimali. Okay, akunankinga. Ngitshele konke sister. Namhlanje ngibize ubhuti nje ukuthi azongisiza ngikhulume nawe since wazi ukuthi mina nawe asikhona ukuthi sihlale kanje soyithu sikhulume. Yeah. So namhlanje ngizokutshela ukuthi angisakhoni bhuti. Yeah. Konke lokho ngizamile. Awume mama. Qala phansi sister mhlawumbe akuzwanga. Awume uthini? Angisakhoni. Yini ayakhona? Ngitshele ngo. Bhuti angisakufuni. Awusangifuni la khona noma? Angisafu le relationship yami nawe nje ayisebenzi. Angisayifuni. Hawu. Ngizamile bhuti. Ungilethe lana ngoba phela usho. Uzokutshela. Angithi uyalwa. Besaba ukuthi uzokwenza nje mawunibo bobili. Hey, hlala phansi. Hlala phansi. Khona welcome umbonini. Hlala phansi. Nawe mbusukuphaquza ke. Ngitshela sister ima usafuna ukukutshela something ngiqhubeka sister. But mangabe uSdima ngabe ngicela something uyangithembisa but ayenzeki. Like nginomndeni phela mina ekhaya. Ngikubuzile ukuthi uyamkweleta yini wathini? Angimkweleti phela ngathi siyathandana mina. Why umthembisa izinto kodwa uphinde ungazenzi? Nayo nokungihlukumeza mos nami phinde ngifune ngambona. Nginomfuna ngamtholi umuntu bethe bamazi nakuba ukuthi uphi. Nawe unokumhlukumeza ngokukwata. Masumtholile usukusunyanyile. Unjalo futhi uququta ngesikweletu. Phela umlobolile. Kanti mama uyangithengisela kanti? Cha akuthengiseli. Kodwa wami oma umazi ukuthi okay, angazi ngikuphe mina next nje empilo yami. Imfuthi anginawo amandla kunomdeli phela ekhaya kunezingane futhi mina ngisele phela. Ukhaliswa yilokho ukuthi ke udinga abangcono abakwazi ukuma-afforda. Ngitshela. Awusafuni mina. Cha angisakhoni i350 ayinganele. Ayikho enough i350 for me. Uyiphi intombi esawonqoma ke ubona ukuthi mina nginalutho ke ngoba uyabona ukuthi isithuthi bengesona isifiso sami ukuthi ngikulethe la inkinga angikhona ukukhuluma nawe. Umuntu onolaka angikhona ukuhlala phansi nawe sikhuluma. Nawo umhlolo wamadoda. Namanje unolaka uyayibona yini 50?
yehlisa ulaka Wajabula wona umuntu ethatha cha kodwa ngabe wehlisa umoya understand kula qhamuka khona uqhamuke ikweletini eziwuwe kade umthembisa amanga lo muntu uhlukumezekile kakhulu Ngishitsha isithando sami Cha. ngizwele Sekukaningi sengithembise okuningi kakhulu. uma isister mpethu uyakhala uthi nako mashonisa useyaziwa kodwa akakwazi ukuyikhokha leyo mali ngoba wena SD ufika uthi hayi ngizokunika imali ungamniki Mose ngiyiphethe imali yena uthanda into ezimnandi mos SD uthe ugcine la simantu kumnika u350 leyo ngangimphile yena ukuthi ayibambe ngesandla uyamazi lo muntu uneyikweleti enganani ngenxa yakho Nalo 350 baby wabuye wayicela wathi uzoyibuya ureplace akwa replace namanje. Uyakhuluma mhla uhamba namaditha wangitshela ukuthi uyaphuma namaditha ucela imali engehanda. Awuzange usayibuyisa. Uzokuthi njalo ngeke ngikhona ngaphandle kwakho phela. Angisakhoni Samela uzame mfethu ayisebenzi. Kanti uyaphikisa noma cha ngibhidlizi ngingenza into engitshelwe uye so wena njengendoda wena ungangizabe no uthi kumina ngikutshela ukuthi ufuna ukukutshela ukuthi asakufuni wena it's over and usenendoda entsha and indoda yakho yebo musukuphathula mina uba ngisamthanda yena akasakuthandi leyo ndoda yakho ngizohamba emafini wena uhambe kuphi ngizohamba emafini wena uhambe kuphi wena ongekuhambe la wena uzohamba kuphi eselini ayiwe mfowethu phakathi wethinja wena ucabanisa abantu wena nakho ngikubonile uza lapha ukuthi ngikubonile uza kanje ukuthi une Sun City ngifuna ulazi lelo gama Sun City ngabe wehlisa umoya khona uzo avoid Sun City awuthi ke ngehleke tshela indoda ingiyeke phela yehlisa umoya webebi nguwe lo abantu bangibambela nje indoda yakho lengibambe Sun City futhi indoda yakho iyona phela Sun City ngaphakathi umuntu onolaka wena angikhona ukukhuluma nawe mina sengijola nawe ngenkanga kahle kahle ngoba ngiyakusaba ubathathephi labantu uthi my sister khona ngelinye ilanga wena ungamtholanga ufuna ukumkhwela la uthi wahlanyisa ikasi lonke umfune la uhamba umemeza igama lakhe ukhathele lento engisuse yona phela hayi akasafuni mama ngiyacela mama ngicela sizwane ngiyacela ngizoshintsha mama ngizoshintsha kunomntana mfutho ngithembise umsebenzi mama ngizoshintsha ngiyathembisa ungalalela abantu laba ubazi wakuphela lo muntu wakho lo hayibo mfethu uyabona njengoba umpaquza kanje uzodala uthi welcome ngakuniki lo 50 rand kumele ugibele ngawo yebree ngoba sisabuyeli nayo hayi usiso kulethile uthe uzobukisa ngami bantwini okay awunjalo baby like sister ungambizi ngo baby lo ngisangithanda lo muntu uyenza ngiyakwesaba angikhona ukukhuluma nawe angikhoni so isithanda sami kodwa emva kwesikhathi ngakusaba angitshela zonke lenyanga wangisabi hayi bengilokho umuntu uzoshintsha umuntu uyashintsha mawukhuluma naye so wena awuyena lo muntu uzoshintsha awushintshi awuzimiselanga futhi ngalutho nje empilweni yami nawe akuna like awuna plan ngami nawe uzodlala ngami umfazi madoda egoli kanjani welcome uzobukisa ngami akasakufuni ngizocela mfethu ukuthi uyisukumele and ucooperate ngakubona le ndoda yakho yipi nihambe entambeni zikagesi awuthami indoda yakhe mfethu ngathi kade isosha phambilini impama eyishayayo hayi kuyobonakala le social life and ngathi kade isosha thizeni so eyubopha sopha hayi kulungile mama ngiyabonga ngezwe abangani bakho yebo sale kahle jinja mnike 50 rand ufukele ngelilanga ngeke baba uyoshintsha bamba thatha mnike 20 mnike 20 ya 20 uyalwa lo uyofika phakathi imali mina okay mnike 40 at least yo sala namadoda akho hayi ubani amadoda akhe fada hamba nawe yakho yoba ilemon hamba nawe nolaka ngiyakutshela uzowokha erumini encane mfana wami uzoba nolaka Sun City uyayibona ke bhutinja le ya wenze kahle umuntu onje mele ngabe umphose Sun City ngoba usefuna ukujola nawe ngenkani hey ngcono kwane hayi ngithukile somphaka protection order masisuka la sodlula epolice station khona uzoba safe yeah welcome uzomela edlule epolice station no my sister hamba oh thatha my sister mfake ebhasini fast lo mjita angaze lokho embona ngathi siye Sun City namhlanje ya correctional service khona bazolala bebaliwe Simpiwe yenza into right ifethu asamse Sun City take me home hey yo it's your boy King Ginger Cream de la Cream bathi mtimanje umabuyo bambolunye uhlasa welcome to Angisakufuni on this show is where I give people a platform to break up no way breaking up now automatically everyone my sister my hey
made you go to hayi ngiyasho ukuthi ipipe lishisa mkhulu hayi ngiyasho uyasho ukuthi ipipe lishisa inkinga usekhathele isena